ukuhlangana nesidalwa. Hayibo seyithenqinqi. Yebo mama Mthu. Imali ikhala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka kanjalo. Somebody say inkosi ngigixabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphethe njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga usimanje ngusisi manje halala mkhetha halala ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yini ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sesibonana Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Yangena imali ngango 5,000 yabonga kakhulu komprofeti. halala mpumelelo halala Abafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakathe emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Sisebandleni laMprofeti Magejageja lapho sizozwa khona beyifakazela abakhethwa besho ukuthi ngabe ukuhlangana kwabo nomprofeti zibe seyishintsha kanjani impilo zabo. Ndaye ngesikhathi umprofeti uMagejageja la eCape Town. Ndaya kuyena. Ndiye ndinomzukulwane wami owayebhema izidakamizwa. Ndakuthenga ke iproduction yayo. Product yayo ibhotilana ndayisebenzisa uyena una 3 years ngokakazange ba aphinde waphangela msukulwana wami ngesikhathi ndisiya ke la kuye umprofeti uMagejageja ndathenga amanzi mandifika endlini ndifika unyana wami egeza uso esithi amehlo akhe agcwele isanti akaboni amehlo akhe agcwele isanti ndathatha le botile ndathi makagalele esandleni ageze wabona ndizele obufakazi Uyabona manje uyabona ndizele obufakazi ndina una 3 years umzukulwana wami engasazi phuza engasabhema uclean manje ngonxa yokuthi wena wasukuma wahamba waya kumprofeti wathi ake uyofuna into ezomsiza manje uphila saka okusho ukuthi usho ukuthi kuyaphumeka makulezi idakamizwa uma ngabe uhlangene nomprofeti uMagejageja. Yebo ndilapha nje ndisuke eCape Town ngengxaki ndize ngazo ndiyazi ukuthi ziza kusolveka. Hayi shaya izandla kakhulu. Bantu base Cape Town nani nikhale kwezakala nginendaba ezimnandi bantu base Cape Town sengifikile nakunini kuyobe kungumhla ka28 kuMarch la ngiphethe khona abaqaqi kanti imbukelo wami ngiyoqala nge1-on-1 ekseni ngo8 imbukelo wami bese kuthi ngo11 inkonzi yaqala
8 kuya ku11 i1-on-1 then 11 siyale sithi mbukeli wami siqala into engakazi bekhona sizokwenza abaqaqi la ngizoqeqa khona zonke into zakho ezifasiwe uyazi ukuthi ufasela umendo fanele ngabe ushade kudala ufasela ibhizinisi alihambe ibhizinisi ufasela imali ayingeni imali ufasela umsebenzi awusebenza ufasela isikole awuyiphambili kunomuntu owakufasa kufasa isidalwa kwafasa inhlanhla yonke into enawe iyonakala mbukeli wami ngifuna wena uzolanda abaqaqi angifuni uthumele ngifuna uzele wena ngqo uzolanda abaqaqi uqaqwe nasekuguleni lokho kuqindezela mbukeli wami okufuna ukuthatha impilo yakho umhla ka28 kuMarch mbukeli wami bantu base Cape Town sengifikile kunina ihholo mbukeli wami libizwa ngeSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukeli wami ngicela uphinde ulalele kahle umuntu wase Cape Town iSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukeli wami nakhona abantu bakhona bazongiphathela umnikelo othe ukuthi ixaxa ka250 nje kuphela bazolanda abaqaqi phuthumani ngobuningi benu bantu base Cape Town sabela uyabili ngizobonga namucubo likaMprofeti abafana bami ababili babizwe ku-interview ngeviki elilodwa baphinde baqashwa futhi endaweni ezihlukene ngaliviki elilodwa kwazi ukuthi umunye besalele kuye nomdala wabizwa khona la eMaritzburg wazokwenza interview uthe mayise eyiphasile interview bamshove Cape Town uqalile ukusebenza eCape Town ngiyabonga kakhulu kanti ubuwenzani wena lento zaphuma zonke insizwa zayosebenza ubuwenzani kanti ayilabafana mamulithula bakaze befike la enkonzweni kodwa nje wangaqoke foto nje mangifika bayangiphuca mangifika bafike bekubuza ukuthi yipi insebenzo babo oyiphethe beyithathe beyisebenzise okuningi anginakho nje ngingakufake ngisho ifoto nje bakuthatha konke kunakho kodwa namhlanje ngibona ngathi basebenzele ngiyabonga kakhulu wenza konke makusekhona igeja asindawo ngithonga kamboni uyoza mboni ngathola imoto hi halala mproper makatha halala anything that you don't have can be created noma yini ekufanele ngiyenze kuba wena kukhanye ngizawuyenza uNkulunkulu wami uma ngisaphila uzokuzwisa umuzwa wokushintsha inabukeni njengabanye abafazi isizwe nesizwe sine-system esiphila ngayo eyamaSulumane ibizwa nge-Islamic kanjalo mbukeli wami izizwe nezizwe yamaNdiya ibizwa ngeHindu babambelela kuyona bese bayaphumelela lalela ke mbukeli wami yamaJuda iJudaism kanjalo nathi bantu base-Afrika sinento esayishiyelwa ngokhokho eyigugu lokuphumelela kwethu ebizwa ngesintu mbukeli wami mhla sabambelela kwesintu siyophumelela inkolo mbukeli wami yafika nokusinqinda amandla nokusidivide buka abantu base-North Africa bakhololwaza ama-Arabians bonke they subscribe to Islamic mbukeli wami thina ngala sakhonolizwa mbukeli wami amangisi namabhunu sisubscribe kwini kwi-Christianity mbukeli wami inkolo ayithina siyisintu mbukeli wami singabantu ngenxa yesintu lalela ke mbukeli wami before singene kwinkolo fanele singene sigxile kwisintu kuqala mbukeli wami ayikho into ongayenza ungaqalanga kwisintu empandeni zakho ngibiza bonke abantu mbukeli wami kuba nanku umbungazo imkhosi omkhulu lo esiubiza ngomkhosi obizwa ngobuntu conference abanye bawubiza ngephasika abanye bawubiza ngeEaster conference kodwa thina sithi ubuntu mbukeli wami la sizofunda khona ngesintu mbukeli wami la sizokwenza izinto zesintu bese siyaphumelela lalela ke mbukeli wami akekho umuntu oke wa-attenda lo mkhosi impilo yakhe engaguqukile ngoba lo mkhosi kudala ukhona masi kulo mkhosi aba namadlozi ayavuka abanenhlanhla iyavuka abanamabhizinisi ayavuka akukho ngenzeki zonke imangaliso ziyenzeka ngikhulekela wonke umuntu ozobe khona ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka4 ngomgqibelo
mbukeli wami ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka5 sesivala mbukeli wami noma kuthiwa unesimo esinenkani kanjani ngeke uhambe lesimo ngingazange ngesilamule ubuntu conference buqala mhla ka3 ngolwesihlanu mbukeli wami kuyobe kumhla ka3 kuApril ekseni mbukeli wami ngo9 sonke masiphelele mbukeli wami sizobungaza ubuntu conference umhla ka4 mbukeli wami ekseni ngomgqibelo ngo10 buyaqala ubuntu conference mbukeli wami umhla ka5 siyavala ubuntu conference sinenkonzo ebizwa ngokuthi sesihlalweni la ngizokuhlalisa khona kwizinto eziqondene nawe mbukeli wami yini isihlalo into ehlonishwayo ephethe amandla nokuphakama komuntu mbukeli wami inkosi ngani ngesihlalo ngifuna ukuzokunika isihlalo wasinikezwa ngabakini uzohlala kusona ngomgqibelo ngesonto ke mbukeli wami ila siphatha khona umnikelo ka200 wokuhlala esihlaweni nokuchawula isibusiso size kuwena mbukeli wami sabela ungahlangana nesidalwa hayibo seyithenqinqi Yebo mamthu. imali ikhala kade phakathi Yebo. mangithi uzoba nemali uzoba nayo imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. somebody say inkosi ngigicabeze ngemali Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphethe. njengoba usumodela nje Ngiyamodela manje ngijonga ukuthi manje. Ngusisi manje. halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yini ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sisibonana omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu komprofeti. halala mpumelelo halala abafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatha emathuneni ngiyakulanda manje ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami bhuki 1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami uyabika Engithanda ukubonga ugcobo likababa nginengane ena10. Shuthi ingane njengoba siyasebenza isikhathi esiningi sisebenza ebusuku mina. So ngisuke ngilele mina isikhathi esiningi. So ingane shuthi whole last year ingqondo yengane ibididekile. So mina ngiyambona ukuthi ufast izinto eziningi mezenza kodwa uyakhohlwa umtshela into akhohlwe. Kodwa esikoleni uyaphasa. Kodwa nje mayifika endlini ungaze umshaye wena uthakezwe. Uphela unyaka bese ukuthi ngoJanuary shothi baba uyahamba mebuya bese ngimletha kubaba bese ngifika kubaba ngiyamchazela ukuthi baba nginenkinga lengane uyakhohlwa ungaze uthi uyadelela ngicela sengimshaya so ubaba angitsheleke ukuthi unenkinga bamthwebula umqondo esikoleni so ubaba nginikeke insebenzo bamthuli hambe mfike ngimnika umntwana bamthuli say right useyakhumbula nje yonke into ngoba bese umuntu okhohlwayo nje angathakezwa ingqondo yakhe nje iyahamba bihamba nje straight uyibona ukuthi hayi uyahamba ke lo muntu ungakanani una 10 years so uyafunda esikoleni so njengamanje ke ngizobonga ugcobo lababa ubaba umsize kakhulu umnikela insebenzo usay right wenza konke mbukelo wami la enhlabathini kutshalwa izinto zimile
kutshala impilo yomuntu mbukeli wami ivaleke ingaphindi iqaqeke. Lalela mbukeli wami, isidalwa sakho senhlanhla njengoba ungaphumeleli, umthakathi akafunanga wena, wathatha lo mhlabathi mbukeli wami, maqede lo mhlabathi waqhiba ibhodlela. Njengoba ushawe istroke kwasetshenziswa le nhlabathi mbukeli wami, yathathwa le nhlabathi mbukeli wami, mayiqede lapho yafaka izinto yakhulunyiswa. Yingakho mbukeli wami mawubheka abathakathi abafi kalula ngoba basebenza ngani ngenhlabathi mbukeli wami. Wena inhlabathi yakho ayisetshenziswa kwenziwe lutho, kodwa kunalokho uvuka kunamashumi kunabo 200 nazo zonke izinto ezisenhlabathini yakho mbukeli wami. Ngithunyiwe amathongo alele emhlabathini mbukeli wami, athi sifuna ukuphumelelisa abantu kodwa sivaliwe. Lalela mbukeli wami, ngale nhlabathi kwahamba ubaba wakho ethuneni lakhe kwakhiwa nenhlabathi, ngale nhlabathi kwahamba isikhwama somndeni, ngale nhlabathi kwahamba inhlanhla yekhaya mbukeli wami, ngale nhlabathi kwahamba amabhizinisi mbukeli wami. Nathi ncwaba ninganakile kwaba nomuntu okhala kakhulu kanti uzokha inhlabathi mbukeli wami, waphela umndeni. Kunemizi evaliwe ngenxa yale nhlabathi mbukeli wami. Kunabantu abangakwazi ukwakha imizi ngoba bavalwa la enhlabathini kwathiwa immediately thenga ama blocks uyashona mbukeli wami. Kunabantu mbukeli wami abaholayo kodwa bayenzi lutho imali ile nhlabathi. Le nhlabathi ingozi mbukeli wami, ingakho abafunda amaBhayibheli kuthiwa kuGenesis yaqalekiswa mbukeli wami, kanti ivezo okuhle yayisivezo okubi. Nawe wathi uzalwa wazalelwa enhlabathini ebuhlungu, noma uthe usuzelwe yakhulunyiswa inhlabathi mbukeli wami, yasiveza izinto ezibabayo. Uyazibuza ukuthi impilo yami yanje kwenze njani? Ublame umdala kenze lutho mbukeli wami, wakudalela izinto ezinhle nawe ukuthi uphumelele. Kodwa ukhona umthakathi owasebenza inhlabathi yakini mbukeli wami. Ngifuna abantu bengilandele inhlabathi yamathuna akubo athwetshuliwe. Ngifuna abantu bangilandele inhlabathi yabantu abafa ngeingozi. Ngifuna abantu bangilandele inhlabathi yomuntu wakubo wayenenhlanhla kodwa sebevalekile bayahlupheka akwenzeki lutho. Ngifuna inhlabathi zamakhaya mbukeli wami. Wena uyazi inhlabathi osetshenzwe ngayo ukuthi isetshenzwe kanjani mbukeli wami. Ingakho ngibiza bonke abantu eSouth Africa yonke mbukeli wami, nginibizela eCaluza Sports Center mbukeli wami. Lapha eCaluza ila sobe sihlangene khona ngenkonzo enkulu yenhlabathi mbukeli wami. Ukufa makuphuma enhlabathini, ukuphila mangena enhlabathini. Ngifuna ukuzotshala impumelelo, ngifuna ukuzotshala imali, ngifuna ukuzotshala ukuphila enhlabathini yakini mbukeli wami. Lalela, imbewu ikhona mbukeli wami esizobe siyitshala nawe kule nkonzo mbukeli wami, bese ubona imiphumela izinto zonke ezihluma. Baqake ukuthi wenze kanjani, kanti mbukeli wami usuyakwazi ukusebenza ngenhlabathi mbukeli wami. Umhla ka9 kuMeyi kuyobe kumgqibelo mbukeli wami, asikwa magejageja siye eCaluza Sports Center mbukeli wami. Abantu ngibabiza eSouth Africa yonke zonke indawo baphatha imihlabathi yalabo afuna ukusizwa khona. Ungawukhohlwa umhlabathi wala ufuna ukuya khona mbukeli wami, ngoba ngizobe ngithatha abantu ngibayisa endaweni ezifanelekile. Ekseni ngo10 siyaqala mbukeli wami, kanti wonke umuntu ozobe khona kule nkonzo ngicela agqoke okubomvu nokumnyama mbukeli wami, red and black mbukeli wami. Siyoqala ngo10 ekseni, angiphathele umnikelo ka200 sizotshala sizovuna mbukeli wami. Nansi insimi yakho engizokutshalela kuyona bese kuyahluma. Sabela kuthiwa kimi ngihlede ngize ngifike ku1990. Uyangizwa mangifika ku1990 ngibona iproblem yenyawo. Uyangizwa le problem yaqala ukhulelwe ingane yomfana. Bantu base Cape Town nani nikhale kwezwakala. Nginendaba ezimnandi bantu base Cape Town. Sengifikile la kunini. Kuyobe kungumhla ka28 kuMarch la ngiphethe khona abaqaqi. Kanti mbukeli wami ngiyoqala nge1-on-1 ekseni ngo8 mbukeli wami. Bese kuthi ngo11 inkonzi yaqala. 8 kuya ku11 i1-on-1. Then 11 siyale sithi mbukeli wami siqala into engakazi bekhona. Sizokwenza abaqaqi. La ngizoqeqa khona zonke into zakho ezifasiwe. Uyazi ukuthi ufasela umendo fanele ngabe ushade kudala, ufasela ibhizinisi alihambi ibhizinisi, ufasela imali ayingeni imali, ufasela umsebenzi awusebenza, ufasela isikole awuyiphambili. Kunomuntu owakufasa, kufasa isidalwa kwafasa inhlanhla, yonke into enawe iyonakala mbukeli wami. Ngifuna wena uzolanda abaqaqi. Angifuni uthumele, ngifuna uzele wena ngqo uzolanda abaqaqi. Uqaqwe nasekuguleni lokho kuqindezela mbukeli wami okufuna ukuthatha impilo yakho. Umhla ka28 kuMarch mbukeli wami, bantu base Cape Town sengifikile kunina. Ihholo mbukeli wami libizwa ngeSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukeli wami. Ngicela uphinde ulalele kahle umuntu wase Cape Town. iSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank mbukeli wami. Nakhona abantu bakhona bazongiphathela umnikelo othe ukuthi ixaxa ka250 nje kuphela bazolanda abaqaqi. Phuthumani ngobuningi benu bantu base Cape Town. Sabela
uyabi udinga ukuvulelwa mfana kithi umnyango Yebo. yangizwa kunesifungo sokuthi kinakekho umuntu ozokwakha umuzi ingakho maningena ebudlelwaneni buyabhidlika mawuke wacabanga ukuthi ufuna ukuvusa into yekhaya kuvele kuvaleke Njalo. yangizwa umsebenzi wakho uvele waphela Yebo. ngoJune Yebo. yo isizwe nesizwe sinesystem esiphila ngayo eyamaSulumane ibizwa ngeIslamic kanjalo umbukeli wami izizwe nezizwe yamaNdiya ibizwa ngeHindu babambelela kuyona bese bayaphumelela lalela ke mbukeli wami yamaJuda iJudaism kanjalo nathi bantu base-Afrika sinento esayishiyelwa ngokhokho eyigugu lokuphumelela kwethu ebizwa ngesintu umbukeli wami mhla sabambelela kwisintu siyophumelela inkolo umbukeli wami yafika nokusinqinda amandla nokusidivide buka abantu base-North Africa bakhololwaza ama-Arabians bonke they subscribe to Islamic umbukeli wami thina ngala sakhonolizwa umbukeli wami amangisi namabhunu sisubscribe kwini kwi-Christianity umbukeli wami inkolo ayithina siyisintu umbukeli wami singabantu ngenxa yesintu lalela ke mbukeli wami before singene kwinkolo kufanele singene sigxile kwisintu kuqala mbukeli wami ayikho into ongayenza ungaqalanga kwisintu empandeni zakho ngibiza bonke abantu umbukeli wami ukuba nanku umbungazo imkhosi omkhulu lo esiubiza ngomkhosi obizwa ngobuntu conference abanye bawubiza ngephasika abanye bawubiza ngeEaster conference kodwa thina sithi ubuntu umbukeli wami la sizofunda khona ngesintu umbukeli wami la sizokwenza izinto zesintu bese siyaphumelela lalela ke mbukeli wami akekho umuntu oke wa-attenda lo mkhosi impilo yakhe engaguqukile ngoba lo mkhosi kudala ukhona masi kulo mkhosi aba namadlozi ayavuka abanenhlanhla iyavuka abanamabhizinisi ayavuka akukho ngenzeki zonke imangaliso ziyenzeka ngikhulekela wonke umuntu ozobe khona ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka4 ngomgqibelo umbukeli wami ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka5 sesivala umbukeli wami noma kuthiwa unesimo esinenkani kanjani ngeke uhambe lesimo ngingazange ngesilamule ubuntu conference buqala mhla ka3 ngolwesihlanu umbukeli wami kuyobe kumhla ka3 kuApril ekseni umbukeli wami ngo9 sonke masiphelele umbukeli wami sizobungaza ubuntu conference umhla ka4 umbukeli wami ekseni ngomgqibelo ngo10 buyaqala ubuntu conference umbukeli wami umhla ka5 siyavala ubuntu conference sinenkonzo ebizwa ngokuthi sesihlalweni la ngizokuhlalisa khona kwizinto eziqondene nawe mbukeli wami yini isihlalo into ehlonishwayo ephethe amandla nokuphakama komuntu mbukeli wami inkosi ngani ngesihlalo ngifuna ukuzokunika isihlalo wasinikezwa ngabakini uzohlala kusona ngomgqibelo ngesonto ke mbukeli wami ila siphatha khona umnikelo ka200 wokuhlala esihlaweni nokuxhawula isibusiso size kuwena mbukeli wami sabela uyabizwa mbukeli wami kunalento eqeda abantu ebenza abantu bethwase bonke ekhaya bedla inkamba kanti azidingekile mbukeli wami nithwase ngedlozi elilodwa nibe bathathu akekho sebenzayo la ekhaya nonke mbukeli wami nithwasela ukudliwa imali nihlabe nenza imisebenzi kodwa idlozi alisebenzi kungangeni nomuntu oyedwa mangena oyedwa angaphinda abuye mbukeli wami kanti kwakhuphuka idlozi elibizwa ngokuthi umdliwa idlozi elinamacala elivalelwe ngaphandle malibuya la ekhaya libuya ngempi mbukeli wami lidla izinto zala ekhaya ubona ngani ukuthi umdliwa sewungenile egcekeni imali ayihlali imbukeli wami inento ezidlayo ineli ngafika esandleni mayingavalekanga mbukeli wami idliwe izinto abantu bagula ngelanga le-payday izinto ziyaphela ukudla kuhlala emakhabetheni kanti nezilwanyana ezigijimayo mbukeli wami emzimbeni wakho nasegcekeni lakho azipheli mbukeli wami kanjalo umdliwa masufikile mbukeli wami uba namaphupho ulala nabantu ongabazi mbukeli wami uthi mawuthi uyolapha isilwane uphinde uthi uyabuya nansi lento icashe egazini lakho ngoba eyakini mbukeli wami uthi mawuxosha ubumnyama uxosha kanye nayo ngoba yinto yegazi lakho ababaningi abantu abakwazi ukulapha lesi silwane esibizwa ngomdliwa esasiyidlozi lala ekhaya elalinamandla kwakumele lizoletha umehluko kodwa la ngenwa imimoya emibi kwangena umona lajikela ikhaya mbukeli wami lidla khona la ekhaya umdliwa ngokudla mbukeli wami abantu abanomdliwa mbukeli wami imisebenzi impilo yonke into emndawonye kodwa kunalokhu uxabana nabantu bambize ngomthakathi bambize ngezinto ezimbi mbukeli wami kungenzeke lutho kanti mbukeli wami mayithenga
indlu noma ethenga imoto akaqeda ukuyikhokhela iyadliwa mbukeli wami. Umdliwa ngokudla mbukeli wami. Bayazi abantu bengwenza every Friday umdliwa mbukeli wami. Wadla imoto, wadla amatekisi ami waqeda mbukeli wami. Ngabona ukuthi lesi silwane mawusibhayizela simbi siyingozi mbukeli wami. Asafuni ngithumela abantu, sifuna mina ngqo ngiphume mbukeli wami. Ngenxa yokuba busy ke mbukeli wami, sengiphuma once every Friday mbukeli wami enyangeni. uLwesihlanu lwesonto lokuqala enyangeni mbukeli wami engiphuma kulona. Ngizokwenza umdliwa mbukeli wami. Ngifuna siyikhiphe siyilahle lento ngoba ayilapheki mbukeli wami. Idla la ekhaya mbukeli wami. Umdliwa ngokudla izinto zekhaya. Mbukeli njoba ngikhuluma uyabona mani ukuthi ngikhuluma nawe ekhaya. Inkinga yakho uyathalalisa. Ubambile nomdliwa ukuthi noma usuzwile ungalisukumela usizo. Ngiyakubiza ke mbukeli wami. Njalo kwiviki lokuqala mbukeli wami enyangeni ngoLwesihlanu kuphuma mina ngqo angithumele. Ngibonile mbukeli wami yamosha nezimpilo zabantu ebengibathuma ukuba bayokwenza umdliwa. Isipoki lesi mbukeli wami esimbi kabi esibizwa ngomdliwa. Sidla ubudlelwane, sidla yonke into, kuphelele yonke into nayo esandleni. Ungakayisoli ingakapheli konke mbukeli wami. Ngiyakubiza mhla ka6 March mbukeli wami kuzobe kungoLwesihlanu ngo6 ntambama ubusufikile uzolashwa umdliwa mbukeli wami. Ngicela ubhalise kodwa imali awuyifake efonini mbukeli wami. Nonedlozela imnyama noma ubani ofuna insebenzelo yokusetshenzwa ngumprofeti ubusuku amiyise emanzini la omelapha khona. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Bela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njoba ngikhulekela lamanzi kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke.